Alikho elishona lingenazo ezalo amkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. uDuma uthi sebefake izigidi kolwezindlu. Uphume ngebheyili we-AK47 kanti yaqhubeka inkinga yokushoda kwendawo yokungcwaba. Izindaba ze1KZN TV uzifundelo Siyabonga wakwaDuma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe ozokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi kunemali esikhishiwe ukuqedela yonke imisebenzi yokwakhiwa kwezindlu nesithathe isikhathi. Ekhuluma kwisithangami nabezindaba uDuma uthi kulezi zindlu babhekelela kakhulu nabantu abakhahlanyezwa izikhukhula zangonyaka ka2022. Isifundazwe KwaZulu-Natal sibhekene nenkinga yenqwaba ezinhlelo zezindlu ezingaphuthuliwe nokushiya umphakathi ukhala. Ungqongqoshe womnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uveza ukuthi bafaka imali eshisiwe ukuqinisekisa ukuthi zonke lezi inhlelo ziyaphuthulwa ngokusheshsha. Budget ngezizathu eziningi ezihlukene. Kunomsebenzi wasethuba lethu under umthonjaneni esikhulumile ngokuthi sifaka imali u61 million ukwenza shonje ukuthi amanzi akabe khona phela ngeke kube khona izindlu amanzi engekho. Saphinde safaka u19 million futhi nakhona ukuthi ke akwenzeke nje proper infrastructure. Kunembulwane area H esengaphansi kweAlfred Duma eudouble dala eyaziwayo nakhona ke sitshale imali u9 million ukwenza sure ukuthi indla ihambe ngendlela ekahle nobuchwepheshe obusho okuvumelekile. Kunendawo yaseNcotshane ngaphansi kwePhongola sesifaka imali e1.5 ukwenza sure ukuthi isimo sibe kahle sama services ukuze kungabe khona idelay. uDuma uphinde waveza ukuthi lezi zindlu zizoba usizo kakhulu njengoba bebuye babhekelele nalabo abakhahlanyezwa izikhukhula zangonyaka ka2022. Yasimove laba abasuke behlunyezwe kakhulu ke izikhukhula zika2022 basizakala ke sathola indawo lapha eShell Cross ukuhlangana kwamasipala weTheku noMEC nenhloko yomnyango kuyaqhubeka kusuku nosuku. uDuma uphinde wethula ngokusemthethweni inhloko entsha yalomnyango umnumzana uMax Mbili. Ezindabeni ze1KZN TV bikuThabani Maphumulo eThekwini. Uphume ngebheyili wesifazane osolwa ngokuzama ukubulala uyise umntwana wakhe uNokulunga Mthethwa oneminyaka eyama-33 ubudala ubevele enkantolo eMantshi eMgungundlovu lapho efike wakhishwa khona ngebheyili. Umthethwa usolwa ngokuzama ukubulala uyise umntwana wakhe okuyisigameko esasabalala ezinkundleni zokuxhumana lapha ebonakala khona ephethe inhlokohlela yesibhamu sohlobo lwe-AK47. Udedelwe ngebheyili uNokulunga Mthethwa neminyaka eyama-33 ubudala usolwa ngokuzama ukubulala ubaba wengane yakhe endaweni yase-Azaliya eMgungundlovu. Imantshi beyisimyalela ukuba angasondeli kule ndawo okanye eduze kwamsolwa. Courts being satisfied that the safety of the companion and the witnesses can be ensured, that we have a fixed alternate address to ensure that we also are fully employed, that is in the interest of justice, that you move from custody of bail. The bail is fixed in the sum of 2,000 rands with the following condition: that while you are to relocate to the confirmed alternate address, which is Donnybrook, you are not to enter the area of Azaliya, you are not to communicate with, threaten, interfere or intimidate witnesses, even through third parties. Matters hereby remanded Friday 4/04 April 2025. Encwadini yakhe efungelwe uMthethwa utshele inkantolo kuba uhlela ukuliphika icala bekwelona. I denied the allegation in the entirety and I shall plead not guilty to my trial to all counsel against myself. In support of my application for bail, I hereby make the following legal submissions, and I accordingly submit that my revision bail would not have the following effect. My revision bail would not in any way jeopardize the public safety, and there is no evidence before this court to suggest otherwise. My revision bail would not undermine in any way or affect the investigation in this matter. Utshele inkantolo ukuthi uyasebenza kwamasipala uMsondozi njengomhlengi wababhukudi eAlexandra Swimming Pool. I'm female age 33 years of age, and I'm currently employed by Msondozi Municipality at Alexandra Swimming Pool as a lifeguard. I'm currently earning an income of 5,000 rand per month after deduction. I am married and I have one minor child, 7 years of age. I am currently responsible for the child's well-being. I'm a South African citizen and I have a family and I have strong family ties to Pietermaritzburg. I reside at house number 444 Azaliya area in Pietermaritzburg. This property belongs to my parent.
kanti uthalikhe elinye icala elihambayo kanye elisekela Mgweba. To my best knowledge, there are no warrant of arrest in respect of any other matter. I am not out on bail or notice or warning in respect of any other criminal matter at present. I have no previous conviction, I have no pending cases. I have no domestic or petition out there against myself. I do not hold the passport and I have never been outside the borders of South Africa. And I do not have any friends or family in any other country. Insofar as this requirement is concerned, I've been fully advised of the consequences and implications of responding hearing by my legal representative. Umbuso uthe awuphikisani nokudedelwa kwamsolwa ngebheyili. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Silokhu siqhamuke njalo isikhalo sokushoda kwezindawo zokungcwaba njengoba kuvela ukuthi nomasipala iTheku ubhekene naleyo ngqinamba ziningi-ke nokho neziphakamiso sezenziwe ukuzama ukulwisana nale nkinga. Abangcwabi bakhala ngengwadla yokushoda kweindawo zokufihla labo ke abasuke sebedlulile emhlabeni. Inkinga esinayo yokungabi nazo indawo zokungcwaba iphenduka ibe inkinga enkulu ngoba uma sekufanele ukuthi siyothuna abantu bethu siba nenkinga yokuthi imigodi ayitholakali netholakalayo mhlambe kuyaphenywa phakathi namangcwabo uthola ukuthi khona ispace esasele sekufuneka ke manje nakukumbiwe leso space kufihla umuntu umbuzo ubusuthi ke olandela uzofihlwapi sinaleso struggle nje esikhona even nama client ethu akhathazekile ukuthi uma sekushona umuntu manje sikhala kabili sikhala ukuthi umuntu ushonile bese sikhalela ukuthi lo muntu sizomfihla kanjani nanokuthi iphenduka lento kwabanye ngoba abantu abafani uthola mhlambe sesiyaqhakasana sebethi wayini nangabe nayo imgodi wayini kube ukuthi uthola ukuthi nalokho sekwenza manje ukuthi nama client ethu sikhulumisane kabuhlungu. Kuvela ukuthi ke lena inkinga esenesikhathi ikhona njengamanje yize isimo singakabi sibi kakhulu abangcwabi bathi ke banovalo lokuthi ke ngokuhamba kwesikhathi lena kuzoba inkinga okuzoba nzima ukuphuma kuyo. Yize kunjalo bahlongoza ke ukuba kufudukele kwenye indlela yokuba abantu bashiswe. Umbono ebesinawo ukuthi abantu kungcono balothiswe kodwa ke kuumbono sikuveza njengombono iproposal ukuthi sikubheke lokhu ukuthi ukulothiswa kwabantu kungasibekaphi. Siyazi ukuthi abantu abaningi bakhuluma ngokuthi akukho emasikweni abantu abamnyama kuzokwenza ukuthi bangakwazi ukwenza izinto bakhulume nabantu basekhaya kanjani abantu basho izinto eziningi kodwa sikubeka njengombono ukuthi uma khona omunye kulesi sikhathi onombono ohlukile ongakwazi ukusiza akeze phambili kodwa uma kufika isikhathi size sificwa isikhathi kungekho mbono ophusile sithi thina lokhu kulothiswa kwabantu sikubona kuyikhona ukuzoba nesixazululo sokuthi ekugcineni umuntu sikwazi ukuthi afihleke ngendlela efanele. Umpanza uthi ke akuzona zonke izindawo ezilungele ukuba amangcwaba. Akhona kuyafanele ukuthi kube umhlabathi othile because ezinye indawo ziba namatshe uthothi la kunamatshe khona ukwazi ukuthi ungangcwaba lapho. Ezinye zinamadwala la kunamadwala khona ukwazi ukungcwaba. Kuye kufuneka indawo ekwazi ukuthi imbeke ihambe 6 feet underground. So ukuthola lezo indawo yizo lezi indawo ezinciphayo ezinye indawo ezokuthi silime ezinye indawo ezokuthi sifuye impahla ezinye indawo ezokuthi siqhubeke sakhe phela njengoba abantu bekhula bande emhlabeni. Eyindabeni ze-1KZN TV kube uNtombi khona Mvubu eThekwini. Nakuba zisekhona izinselelo zamanzi ngaphansi kwesifunda amajuba imeyeyelo masipala uThembelihle Mthembu uthe izinsukwini ezamashumi 5 ebambile njengomeya
basebenza ngokuzikhandla ukulwa nale nkinga yamanzi. UMthembu uphinde waveza ukuthi babambisene kakhulu nophiko lwe-SIU ukuhlolisisa udaba lwesiphehlimanzi saseBroomfontein esakhiwa ngemali engango-60 million amarandi kodwa esingasebenzi. Lokhu kusho ngesikhathi kuqhubeka isithangami nabezindaba emadadeni. Umeya wamasipala usifunda Majuba uThembelihle Mthembu uthi lokho engenile ehhovisi okusemqoka kuye ukubhekelela udaba lwamanzi. Ukuthi esibhizi nge-infrastructure sikwazi njengamajuba ukuba ne-infrastructure yanele ukuthi siphakele imizi eyanda usuku nosuku. By the way, i-population lapha emajuba isi over 600,000 ngesikhathi kugcina ukubalwa yayilinganiselwa ko-300,000 400,000. So esona sizathu sokuthi i-infrastructure igcine isisindwa. Yingakho ke siyandisa la le project izophakela ama-104 okubalo Scobareni bese iba nenkinga ze-strike phambilini kuvala umgwaqo. Sizokwazi ukubhekana naleyo nkinga imizi ezohlomula ingaphezulu kwenkulungwane. Uqhube ngokuthi udaba leplant yaseBroomfontein luyabambezela ukuthi kutholakala amanzi ngendlela efanele. Reservoir yaseBroomfontein ebesikhuluma ngayo esithi phenywa SIU iyasikhathaza kakhulu ngoba ngabe sesiphumile kwezinye inkinga zamanzi esinazo la emajuba ngoba ngabe iyasebenza iyalekelela. Manje sibuyisele emumva kusamele siyofuna ezinye indlela futhi zokuthi siphinde senze ukuthi iphinde isebenze njengoba ngishilo ukuthi sesithinte i-legal team yethu ukuthi ikhulume nabo laba ababesenzele le reservoir zokwazi uclaim ama insurance zabo ukuze sizokwazi ukwenza ama repairs la kumele enziwe khona. Siphinde siyiteste futhi ukuthi iyalunga ukumumatha amanzi. Mawukuthi iyalunga ke siyobe sisizakele kakhulu. Kanti uveza ukuba abantu bayaqhubeka nokudicilela ingqalasizinda yamanzi phansi. Isinenkinga enkulu impela ngoba sigcina kupha ukuthi sichasha ama security le mali engabisizwa ukwandisa amanzi igcina isifaka kuma security ukuthi akade inqalasizinda yethu. Kuyasihlupha kakhulu ngoba kukhona nje abasuke befuna ukupolitika ngakho hayi ukuthi kusuke kuyigebengu kwezinye inkathi. Basuke befuna ukuba nento abazokhuluma ngayo ukuze babe relevant kuyipolitiki ukuthi amanzi awekho emajuba. Ezifa awekho ngempela antibona abadicilele infrastructure yethu phansi ukuze singabibi amanzi bese bevela ke beqhamake bona. Uphinde waveza ukuba udaba le-ArcelorMittal badlulisela kubuholo obuphezulu njengoba ukuvalwa kwayo kuzophazamisa abaningi eNewcastle. Kukhona osokwenzakile because when we heard about those news umeya waseNewcastle wathatha ucingo ngokwazi ukuxhumana noPrima bakwazi ukuset up ama-meeting no-ArcelorMittal. uPrima waya-escalate imatter to i-national government njengamanje i-national government and sesilinde ingxoxo ukuthi iphele in a few weeks time and izinto zibuka zi-positive. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngiseNewcastle. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ezinye masibuya. Asikubikelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ke izihloko ezihamba phambili namuhla. uDuma uthi sebefake izigidi kolwezindlu. Uphume ngebheyili we-AK47 kanti yaqhubeka inkinga yokushoda kwendawo yokungcwaba. Abazali besikole samabanga aphansi iThembeni Primary waDukuza bavalele isikole ngoba bekhala ngokuthi asikho isimeni sokuthi kungafunda abantwana kuso. Ezinye zezinto abakhala ngazo ukubhodloka kwaso izindlu zangasese ezingekho esimeni nokunye nje okuningi. Labazali ke bathi ukuvala kwabo lesikole ingoba bafuna ungqongqoshe wezemfundo uSipho Hlumuka azozibonela ngawakhe futhi ke alalele nezikhalo zabo. Abazali besikole sabantwana samabanga aphansi iThembeni Primary School kwaDukuza banqumuke ukusivala kwesikhashana isikole bekhala ngokuphepha kwabantwana babo njengoba ke isakhiwo saso sibhodloka okwenza ke kube nzima kakhulu ukuthi abantwana baningi bampintshene emaklasini nokunomthelelo omubi ke kwimiphumela yombatwana. Izithombe lezi ezilandelayo zitshengisa ke isimo saso lesisikole ukuthi ke sibhodlokile asikho esimeni izindlu zangasese nazo azikho esimeni sokuthi zingasetshenziswa abantwana. Enkulu esibhekane nayo sithola umthamo omkhulu weingane ezifunda emaklasini zibe baningi almost ingane zithola ukuthi ziwu75 istand ukuthi zibe u30. Lokho kwenza ukuthi nani ama pass rates abe low ngenxa yokuthi ingane eziningi ayikwazi ukuconcentrate ayikwazi ukuqonda nokunaka ukuthi kufanele kwenzakaleni.
i-building iyawa ama-toilets awekho kuyabheda so umuntu ke kade iqalile le ndima le yokuthi kutholakala isikole esisha. Umlando ngalesikole size sibe khona kungenxa yomuntu thizeni owazinikelela kuba sakhiwe. Lesi sikole ke sakhiwe endaweni yenkosi nokwathuma abazali becela umhlaba enkosini. Inkosi yabanikezela umhlaba kodwa kuze kube imanje ke lo mhlaba uhleli awenziwa lutho njengoba umnyango ukhala ngokungabi nazo izimali. Laba ke basibafuna ungqongqoshe Siphohlomuka afika azobona isimo aphinda lalele nesikhalazo zabo bengabazali. Mhlaba ithe sisinikeza wona kwawukuthi sakhuluma naba education bafika nabo base bafika benza inhlolo yomhlaba ukuthi umhlaba onjani. Kwatholakala ukuthi umhlaba ungakwazi ukuthi isikole sakhiwe. So into esisibhekane nayo manje sisithola ama delays yokuthi singayitholi impendulo zokuthi njengoba sisihambe kangaka nathi ngokusubmita izinto ezidingakalayo from ku districts sesithola manje umhlaba ukuthi usahleli kanjalo akwenzeki lutho. So abazali ke ngokuthi bakhathazekile einganeni zabo bake sebethathe isinqumo sokuthi no ukuze mhlawumbe idepartment ikwazi ukuthi sizwe akwesithatha ithuba ukuthi ingane sizigcine emakhaya ngoba ukuletha izingane la ngaphakathi esikoleni akuphephile ngenhloso ukuthi ibuilding iyawa ngagcina isiwela einganeni. So bafikileke abahloli isikole sivaliwe. Isikole ngikhuluma nje mhlawumbe manje sinawo 10 days or 12 days sivalile. Bathi abahloli mabefika ke base besitshela ukuthi imali azikho. Laba ke sibafisa umnyango usheshe ungenelele njengoba ke ukuhlala kwabantwana emakhaya kungabe ke ndomngozi njengoba ke ziluvanzi izingane zihlele emakhaya zingenzi lutho. Kungaba nobungozi njengoba ingane nje isemakhaya. Kungenzeka ingane ishayiswe imoto ngoba ziwuvanzi kakhulu. Kungenzeka sinemfula lana ingane ingamuka nasemfuleni. Kuno freeway kunengale la eThinmena la ingane ebhukuda khona. Kungenzeka ingane sithi siyazi sizokuthiwa sekuthola ingane ngale isemukeli. So nje singaba nenkinga kakhulu manguthi nje kuyaqhubeka mhlawumbe kuphela inyanga ukuthi asilekeleleki. Siyacela ukuthi kakhulu nje udepartment aleke angenelele. Umnyango awutholakala ngakuba uphawule kwaze kwaba ke udaba silifaka emoyeni. Lezi ke izindaba zo1 KZN TV nginguSamukelswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Abafundi ababili ababenza umatikuletsheni esikoleni samabanga aphezulu olwandle ezinze egama lakhe ogwini oluseningizimu neKwaZulu Natal bakhala ngokwenzelelwa phansi uthishanhloko ogweveni imphumela yabo yesifundo i-visual art. Ngokusho komunye wabafundi uThokozani Ndovela uthi bebefunda umatikuletsheni ngonyaka u2022 balova bangakwazi ukusibhala lesifundo. Uthishanhloko wabaluleka ngokuthi babuye ngonyaka ozayo ukuzosibhala. Uthi ke babe sebesibhala ke kabili ngonyaka u2023 no2024 kodwa ke ukuze kube imanje lutho ukuphuma imphumela. Abafundi ababili abebenza umatikuletsheni esikoleni samabanga aphezulu olwandle esegama lakhe bakhala ngokucekelwa phansi uthishanhloko ogweve nemphumela yesifundo i-visual arts okufanele bavulele iminyango kwimkhakha abafuna ukufundela enyuvesi. Labafundi bathi babhala lesifundo ngonyaka ka2023 yangaphuma imphumela baphinde babhala ngonyaka ka2024 ukuze kube manje imphumela ayiphumi. Waqala ke ilentuzana ama practical pets ilentuzana i-visual arts. So kwasukuba nenkinga ngalezo insuku mina ngagula ke kwase umunye umfowethu uthi usiboniso ke na waye ilentuzana ke vets naye beziwe naye. So kwase ukuthi kuba nezinsuku ezintathu singawazanga ukuthi siye esikoleni kanti lesifundo sinesonto lonke ukuthi senze le pet le. So sathi mase sibuyela ke esikoleni wase ethi ngesawu usiqhubeke ngoba abanye sebeqala ekuqala. Kwase ukuthi ke wathi masibize abazali azokhuluma nabo. Wathi uzobanikeza ke ama advice athi mele register isifundo bese siqala phansi nini ngonyaka ozayo futhi. Shuthi lo nyaka lo u2023 kwase kuba nokuthi ke wathi ke sobuya ke unyaka wonke lapho sofunda lesifundo. Uthi bavuma babuyele esikoleni basifunda kabusha lesi sifundo. Sabuyela ke esikoleni ke saqala phansi ke isifundo sona sodwa nje kuphela. Lezi ezinye cause sathi sibhalile. Sathi uma sesiqala phansi ke kwaba nokuthi ke
uma sekuphela unyaka sesisobhala basitshela ukuthi ama timetable asinawo kumele siphinde sibuye futhi ngonyaka lo ozayo ngo2024 so sase simbuza ukuthi kwaba iphutha labale ukuthi thina singakwazi ukuthi siregisteke kuqala kodwa i-responsibility yakho leyo because senza yonke into athi masiyenze yena so wasitshela ukuthi hayi thina namabhadi sidinga ukuhlantshelwa nembuzi futhi ezimhlophe uthi uthisha Nhloko ubacekela phansi siyabona ezinye izingane ziyaphambili ebesifunda nazo ezinye seqedile okubuhlungu ukuthi asange sifeyile uma sibheka la kumaphepha ama statement asifeyilanga ngoba nasisaphasa kushoda sona nje sodwa lesifundo leso siyasicekela phansi futhi yasibambezela ngekusasa lethu umzali uthi sesiside isikhathi ezama ukuthi kulungiseke lolu daba 2023 abantwana babuyela esikoleni Olwandle High School bawenza wonke umsebenzi wabo benza iSourcebook benza upet mase funa babhale kwathiwa abarejistwanga umhla ka11 June last year upaper 1 sesifuna ama results ke manje ama results akabuyi sesiphinde sabamba imhlangano emibili before kuze kufike la so nje mina ngizwa sengazi ukuthi ludaba lezingane alinakiwe azikwazi ingane ukuthi zingahlala zingawathola ama results zibhala le ngane njengoba zazenza visual art zinamakhono ezifuna ukuwafundela mina nje yami ingane iyafuna ukwenza digital marketing iyafuna futhi ukwenza music iyayise iapplyile Wits University iziko lezindaba lithinta obambe njengomqondisi kumnyango wezemfundo oGwini uthi udaba lalabafundi luyasetshenzwa lo mbiko benwethule loza abantu sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegama lakhe Uhlalo wekomiti lezomphakathi kumasipala uMhlathuze uZodwa Mkhize uthi imizamo yokuqeqesha intsha kwezamakhono kuhloswe ngakho ukulwa nokwantuleka kwamathuba omsebenzi. Umkhize usho kanje ngenkathi kwethweswa iziqu intsha beqeqeshelwa amakhono kuWard 15 esikhaleni. Intsha engasebenzi engaphezulu kwama-90 ithola ukuqeqeshelwa kwamakhono ahlukene inhlangano yomphakathi esikhaleni kuWard 15. Lolu qeqesho luthathe amaviki amane. Ubheka la endlini abantu abasha baningi kakhulu nabadala okukhomba ukuthi iningi intsha engasebenzi ngakho mayingasebenzi intsha iziphi thina izinto esingazenza ukuthi imisebenzi ingekho kodwa lento ikwazi ukudala amathuba omsebenzi yingakho ke namhlanje sibaqeqesha kuma skills ukuthi bekwazi ukuzenzela izinto makuqeqeshwa baqeqeshwa ngo-communication skills bekhulume ngo-development skills bebuye beqeqeshwe ngokwamabhizinisi. Upholo bomphakathi bulishayeleke ihlombe lolu hlelo kanti ke buthi buzoyilekelela ke intsha ukuyicushisa eminyangweni yahlukene. Ama programs ugovernment unawo kodwa kudinga ukuthi thina esisondelene neminyango sikwazi ukuthi sisondele kubona sibakhandise lama group so that bezokwazi ukuthi be-apply lama funding. Inkampani ebiqhubeka lolu hlelo lokuqeqesha intsha ngamakhono ithi ikwenza lokhu kuhlangabeza nohulumeni ukuze kuliwe ke nokuntula kwamathuba omsebenzi. Since ugovernment engenayo imisebenzi ukuthi ena ebanike bonke most yabafundi baningi bafundile basuke ema-university imisebenzi abayithola so sibavula imiqondo ukuthi nabo bengakwazi ukuthi bazenzele isinkwa okanye income ngale ukuthi uhulumeni kuze kube uyena ongenelela empilweni zabo. Abafundi abathose iziqu ngamakhono abo bathi bazosuka beqonde ngqo emsebenzini asebaqeqeshelwe. Bese nginawo umbono enginawo ukuthi ngikhanda ibusiness bengifisa ukuthi mina ngibe nebusiness noma ngithole uqhaso kwento engiyenzayo engikwazi ukwenza ama-pizza so yabo sithi sinendawo engekho right sinendawo ezikude abantu bakude bagibele so mina bengifisa ukusisa umphakathi wami ngusethele ngiwenze le business khona la eduze ungazi ugibele uye kude. Afundisa ukuthi kunokuthi sihlala emakhaya zikhona izinto esingazenza njengokuthi siqalela ama-business ethu lokho okwenza ukuthi noma ungawuthola umsebenzi kodwa wazi ukuthi wena uyayisebenza nje uyakwazi ukuthi makuphela inyanga ube ne-income eqondene nawe. Lokhu siyathemba ukuthi ke nathi ngoba sizograduate namhlanje kuzosipha amathuba ukuthi mhlawumbe masingqongqoza sivuleleke. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu esikhaweni. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. uDuma uthi sebefake izigidi kolwezindlu uphume ngebheyili we-AK47 kanti yaqhubeka inkinga yokushoda kwendawo yokungcwaba.
Kuleli qophelo ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 35 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u23 rand 10 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 25 cent maliqhathaniswa neeuro laseYurope. Igolide ke lona lingu $2,686 71 cents i-ounce kuthwelo ngahluziwe ube u$74 74 cents umphongolo. Ake singene sijule ngosini yezimidlalo. Umqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Rivera uthi nakuba iSundowns kuyiqembu laziyo kodwa ke bengafisi ukuthi baqondane kuma-quarter finals omqhudelwane we-CAF Champions League. Kuzokhumbuleka ukuthi lamaqembu akuleli ayingxenye yama-quarter final alomqhudelwano futhi asethubeni lokuthi angaqondana uma sekuqhathwa amaqembu. Ukuqhathwa ke kwamaqembu kulindeleke ukuthi ke kwenzeke ngomhla ka-20 ngoLesine. Kuleli qophelo ke sikubhekelana nasi isibikezelo sezulu ongasilindela. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngeziguqisi besiphathele zona namhlanje awuhlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.